moya wokuthi uyadliwa. Yebo sisi Gadani manje nomunye odliwa zadliwa ubhuti wakhe lokuthi usisi nobhuti kanti sebeyalalana abalazi iqiniso. Sokhuluma iqiniso thina sokhuluma iqiniso. Kunomoya omunye izinto enizilandayo eningabuyi nizoyenza i-research. Angisho ukuthi woza kimi uzothatha into yokuphila, kodwa woza kimi before uhambe uye eMozambique, before uhambe uye eTanzania, before uhambe uye eGhana la kulandwa khona lezi zinto. Buya kithi sikutshele before uye eCote d'Ivoire, before uye eMalawi, buya kithi sikutshele. Befundisi nishumayelani mempulpit phezulu. What is happening behind the pulpit? Iqiniso elenzekayo emva kwasepulpit kwenzakalani? Nibaqedile nina abanye abafana esontweni. Udla indoda uzuyidla ihamba nomakoti wayo. Ube nomona. Mawuyibona ihamba nomakoti wayo. Kukhona okuye wathatha ama chance kimi. Thatha ama chance ngakuyisa ngisibhakela phansi mina. Wena. Indoda mina. Musongijwayela kabi wena. Indoda mina nginange mistake. Hayi wengane zawethu ngiyathemba nazwela indaba ethinta uDr Khehlelezi-ke lapha nokuthi-ke kunabafundisi abalala namanye amadoda esontweni-ke. Yasho lensiza ukuthi naye kwacishe kwayivele lo munye umfundisi owayefuna lapha nokuthi-ke naye amtshobele-ke laphana-ke amngene ngemuva-ke laphana wagcina semubisa ngalo iqupha kuchazeni uDr Khehlelezi ukuthi-ke abantu bangabafunda izinto abaqale basondela kuyena ngale kokuthi mhlambe bake bahambe bavakashela amazwe angaphandle la kudume khona ukuthi banomuthi ojule ngendlela eyisimanga. Wena mhlanga bakuthini ukwakho ukuphawula ngalolu daba? Asivile hlana comment section ke ngizola kuvo ngalolu daba. From mina sibone ngaza kwethu sengomba manje na ukuthi ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izidaba ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphatha kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda khona.